Sicela kube sobala, indaba yokungena kwabantu ezweni isifinyelele ezingeni elingasasebenziseki. Kudingeka ukuthi uhulumeni amise konke okuthinta ukungena kwabantu, abuyekeze yonke inqubo yokunikwa amadokhumenti kusukela ngeminyaka yedemokhrasi, futhi enze ukubalwa kwabantu okuqinile ukuze kuqondwe ubukhulu benkinga esibhekene nayo. Census. Lokhu kukhwabanisa kudalwe izinqubomgomo zikahulumeni, iDA, ICNU kanye nomthethosisekelo okungasasebenzi ngendlela ebilindelekile. Izinhlelo zombuso, ICNU kanye nobuholi obuthile sekuholele ekungeneleleni okungaqondile, ukucindezelwa kwabantu bomdabu kanye nokulahlekelwa indawo yabo emnothweni. Sifuna ukulungisa izinkinga zethu njengamazwe amaningi enza. Asidingi izeluleko, imibono noma izinkulumo zabokufika. Kudingeka ukuthi izwe libuyiselwe esimeni esicacile, esiqondakalayo, esinobulungiswa. Asinakho ukucwasa, sifuna nje ukubuyisela isithunzi, inkululeko kanye nendawo yabantu bomdabu emnothweni. Into eyalwelwa iminyaka engaphezu kwama-30 edlule. Ngepasuke ehlathini